uyabona lokho usinqa semfene kokomchunu enkandla udoti lokho niqaphele kufuna nje njalo nje ukukhuphuka ngabantu kufuna udumo ngizokufaka uvoicemail ngithi ngiyakhiya manje ngisakuphendula voicemail ngikushaya current ngoba ngizokubamba ngempela lokho. Welcome to Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Hayi impela kuthiwa eyamadoda ayipheli ke asazi ukuthi ke iyophela mhla kunjani phakathi ke kwa Dr 3 Second kanye noNgizwe Mchunu owayengumsakazi woKhoze FM. Sanibonani nginibingelele ngiphinde nginamukele kuphi nakuphi la nibola khona le video. Mangokuqala isijonele likhasi wamukelekile igama lami usibonga konke wakantwande. Mawuthanda ke ungangibiza intatheli ka YouTube kanti ke ungaphinde ungilandele nalapha emakhasini ami enkundla zokuxhumana @zwide_media ku Instagram ku Facebook sibonga konke ndwandwe bafethu ke ngaphandle ukuthi ngimoshe isikhathi namhlanje ke ngizokhuluma ngo Dr 3 Second. Siyazi ke ukuthi uDr 3 Second noNgizwe Mchunu abazwani inkukhu nempaka emva ukuthi ke babe banga ukuthi ubani ongcono kunomunye ubani ke othuthukisa umaskandi ubani futhi ke owazi umuthi kunomunye kwasuka impi kanjalo ke kwaba izikhawu ezihlukahlukene beqophelana ama video besabisana ukuthi ke omunye akamsa omunye kamumva nje uDr 3 Second uvele ke wetha uNgizwe igama lambeze khona ngezinqa zemfeno waseke embeza nangopitshana kanti ke ngaphandle ukuthi ngikhulume kakhulu asivele sibukele le video la uDr 3 Second akhwele khona adilika kuNgizwe Mchunu singazi ke ukuthi ke yini ke le abasayiqhuba beyibanga njengoba ke uNgizwe Mchunu kalokho nje ubesathe ukudamba kancane angibangisayikhi ngithi ngiyababusisa bonke abantu abasebenza kusuku namhlanje nabanye abangibone manje ngizokwetha leli hlathi lasenkandla la kwaMchunu le talk shop yomsakazo igama lalo namhlanje ngiliphala nosinqa semfene ngoba wayibona lapha into eminyama kanje eyimpi lento lena kubule wendlala lento lena sekwaqala kwaqalula abaqulu waqola ngisho amabhinqa kanti amabhinqa ngiyawathanda amabhinqa ngithi mina ngiwathanda wonke nama artist kuvele kubaqashe kungabantu ngisho isente ngisho imali kapetrol ayi uyabona lokho usinqa semfene kokomchunu enkandla udoti lokho niqaphele kufuna nje njalo nje ukukhuphuka ngabantu kufuna udumo ngizokufaka uvoicemail ngithi ngiyakhiya manje ngisakuphendula voicemail ngikushaya current ngoba ngizokubamba ngempela lokho kunomsangane ekhanda lento lena kubulewe indlala akuhambe kuyolusa inkomo enkandla noma kuzoza kuzolusa nomlungu wami lapho chronic Mr Chronic akusho kunika amatoho akuyeke lokhu ukukhuluma kucela abantu ngizokuthiwa kubhizi kulezi insuku kucela amadata kucela nama airtime kodwa Nkosi yami yakubulala indlala ndoda wothi uzolanda amaphasela lapha khona amaphasela la ekhaya COVID-19 nexovizwe virus sekunyisile wena ubhanqa nayo umfana wami Mchunu mfana ngeke ungenze lutho wena ngiyokushaya mfana wami yeka lokhu ukukhuluma go Facebook ngami voza ekhaya ungiqonde ngqo ufacane nami ngoba manje ngilokhu ngikuphenya kancane ibheshu umfana ngiyaqhilaza ngibhizi ngiphe kwakho indlala usebenza phi liphi itoho hayi ngithethelele ingane zakho kuphela wena uzolamba uzazi ulamba wena uyeke la ukuboleka imali zabantu iphi imali kaMhlonipheni umfoma phanga ehluhluwe 10,000 usubaqilile abantu ndoda hayi ngithi manje sengiyakutshena ke namhlanje ngithi angikwesabi mina ujwayela baba kusabayo umfana omncane wena igama lakho elinye lokugcina upitshana ngiyabonga Ayike iyona video ke bengilethele yona le osukela namhlanje ngiyathemba ukuthi ke nonke nithokozele kanti ke ungasubscribe uphinde ucomment lapha ku comment section mina sengiyaphuma ke ngintathele ka YouTube ngithi ke ngiyiqopha akhona la vele siqede ku comment section ushiye ke nawe uvo lakho ukuthi ke ngabe ucabangani iphakathi ekwalembe ka Dr 3 Second kanye noNgizwe Mchunu siphinde futhi ke sibambane evidweni elandelayo.